Hhayi kusewunyaka efunda esikoleni. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke engikukhumbulayo nakuba ngeke ngibe nalo ulwazi oluphelele but ngake ngaxoxa naye waveza ukuthi kwa-matric akawuphasanga. Ufunda wenza lezi zinto lezi zokuthiwa uqedela ko-matric yonke lezi zinto lezo ey'suke isemakholeji noma wenza kuphi. Hhayi, ubeqedela u-matric wakhe bese ezongena-ke lezi y'fundo akayifunayo-ke. Ngiyabonga. Yebo, phela asizazi kahle lezi zinto zenu ezenzeka manje. Hhayi ngiyakuzwa. Okay. Ah, ngiyacela nkosi yami engizokuveza njengamanje mhlambe kungakuphathi kabi kakhulu kodwa ke sizwe esizobe sikusho because la kuvela ukuthi uphiwe njengoba nazi ukuthi nina usesikoleni uyafunda kuvela ukuthi akafundi uhlala nomuntu wesilisa angazi noma unalo ulwazi lalokho. Hawu, ngiyayishwama mina lento ongitshela yona. Ukuthi uhlala nomuntu mina ngazi ukuthi uhlala ngaphakathi esikoleni. Uhlala nomuntu wesilisa ke. Uhlala nje nomuntu wesilisa eh sekunesikhathi eside futhi. Okwesibili lo muntu wesilisa ahlala naye akusiye umuntu nje kodwa Wesiphathi-ke ngithola ukuthi iy'ndaba zokuthi eh uphiwe uyamshaya lo mkhulu and ngine-proof yalokho uyamshaya umthuma utshwala uyazi ukuthi khona ukuthi uyaphuza. Eyi bengingakwazi. Wakhona ukuthi abeke umuntu omdala isandla. Akufuneki ukuthi abeke umuntu omdala isandla. Ngoba ngisho ngabe kuthiwa untanga wakhe akaphakamisele umuntu wesilisa isandla. Angiyazi le nto le angangenzela yona. Imfundiso ayithathaphi? Ayifunde otshwaleni? Lapha sephuza khona utshwala angiyazi mina. Uqala ukuzwa ngathi kwakhona nje ukuthi Awu ngiyakweshwama nje lento eningitshela yona. Ngiyayishwama nje. Kulungile. Ayi. So ke ngicabanga ukuthi siyacela uma ukuthi awunankinga sikuthathe sihambe nawe. La ekhaya kukhona ngangibonambi ngikambatha. Ya phela ngithi umuzi Yes, okamkhulu. Owami. Akuhlukene nokuthi okamkhulu umuzi because owemali owamqola yona. Othi ngilalele yabo? Ngilalele. Yebo ngidawile. Vele why wadawa kanje? Ingomile wema. Ah! Ungithengele ikhothe eyodwa bese Hayi bo, siyaxoxa. hayi bo, anginaso mina isikhathi sokuthengelana nawe utshwala. Ukuthengele phela. Ngaze Hayi, ngoma bo. hayi, hayi, Ngaze ngoma bo. sokuthengelana nawe Ngaze utshwala. ngafa. Usufuna ukudla imali yami uphinde uzodla nemali yami. Ayi kahle bo, wanuzele la ekhaya uhlule ukuthenga ikhothe eyodwa. Uhlule 25 rand. Buka, intombazane ephuzwa Uhlule ikhothe. 25 rand. Musungijaja wena. Wena usukulukula la emhlabeni isandla sami manje angahathakathi. Njengamanje ngomela ubhiya. Manje ufuna kubani kumina noma ufuna kumkhulu? Nonke vele nama visitor nifikele vele la ningene nihlule uhlule 25 rand uthi ningiphuzisa ubhiya. Cha phela azizela ngakhona nje nala uzothengela wena. Ifunani vele? Khathi thina sizele ukuzothengela wena utshwala la. Ngomile phela. Singena ngaphi ke thina ekomeni kwakho? Manje njengoba ngisicefe. Hamba vele lapha kade kade ngisuka kini. Kabani? Kambatha nje. Hayibo. Isekhaya lami la. Ayekho umuntu ongixosha futhi. Ngisho ngadawa ngize ngikenyuze la. Uzothini manje utshetha umakho simfune sasizamthola? Anginandaba. Awunandaba. Anginandaba. Uma ngathiwa ngiyamlanda lapha ngiyambuya naye phila la. Ayinakhe. Anginandaba. Hey. Ayibo ngiyeka lo ngifonelayo. Lalela. Naku. Awu Phiwe. Ufunani la? Awuthi off. Day off yani? Awuthi off lami. I-off lakho la uma kunjani? Awuthi ama-oledi. Yini ama-oledi isilwane sini sona leso? Awuthi off lami. Esikoleni? Awusafundi wena? Angi-off off. Kuya-off wona esikoleni? Awu kodwa i-off lami mfethu Sakuthumela ukuthi uhambe uyophuza utshwala Ngiyaxolisa, oh. utakiwe. Awubuki uhamba ngenyawo. Nobuka ukuthi unjani ekhanda. Isiphi Uke icathulo? walala umdlwembe nje. Yindaba. Yindaba. Sakuthumela lokho sinobaba wakho ukuthi hamba hamba ekamereni la Yena baba thandana naye le lo baba ukuthatha ngikubeke ngoba angifuni ukudlala ngawo kube khona engikufihlayo nje manje ngoba nawe usufuke wayibonela. Kahle kahle ubaba washo umuzi wakhe wayigane nangomama for 20 years. Ngenxa yanangu ke lo ndodakazi wakho waqola lo undodakazi wakho waqola lo baba lo imali wathenga ngayo lo muzi lo. Njengoba ubona nje lo muzi lo owakhe lona. Uthathwe wengane. Usukela abantu abadala behlezi beshadile. Uyobaxabanisa. Yini inkinga yakho? Uxolisani? Uxolisani? Ubaba Uxolisani? omdala kangaka nami ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Wamsuka ngani? Ngiyaxolisa. Ngitshela iqiniso umuntu umuntu always a drunk man always tell the truth. Kuthiwa always a Truth yani, drunk truth woman yani. always Truth iphi kule nto oyikhulumayo? Eh, Truth ukuthi udla i-truth imali ile nto kamkhulu. engizoyikhuluma manje Kuneqiniso okahle wena. I-truth Zele ukuthi wena amasimbo udla imali wakho kamkhulu. awukahle. Thula tu. Umkhulu ombuka Ngizokufaka nje. uziphu. Uhlezi la. Isithayima. Akasazi Isithayima ngisho ama-oledi. Iy'ngane Ma-oledi. zakho. Wamnikeza imali ukuthi adle nezingane. Ma-oledi. Wena wena udla imali yamkhulu. Ingane Ma-oledi. kamkhulu ziyalamba akasa umkhulu akasahlali Ma-oledi. ezinganeni zakhe. Ma-oledi. Ingane Yazi kamkhulu ukuthi ziyalamba. ngiyakuthanda mawami yazi. Umthanda ukuthini? Uyamthanda njengoba wenza lento Ngiyamthanda. ayiseyenzayo la masimba wenzayo la. Ungiphoxa kanje. Ngiyakuthanda. Uyamthanda? Uyangithanda ngoba ngiphoxa Ngiyakuthanda kanje. mawami, mawami, Angigezi ngiyakuthanda. izandla. Kodwa Angigezi manje, izandla. kodwa manje Okapulato. ngizoyikhuluma Yazi le nto ukuthi phambi ngigeza kwekhamera izandla le ngayo. engibukayo ngibatshela ababukeli mhlawumbe bakhona ababukayo ngingazi. Kodwa uma wami uma wami uyangikhomba ukuthi mina kumele ngisaphothe Hayi, ekhaya. hayi, hayi. Ngoba mina Ngiyakukhomba mina, ngashiya ubaba wakhe ekhona. ingane mina. Wayishiya Mina kumele ngani? ngisaphothe ingane Yangihlupha mina. ukuqala lezi Manje zandla. vele phela kumele ngidayise Ah, ah, ngale nto. ah. Kanti uney'ngane futhi Kumele ngidayise Ingane lo, ushiya ingane Ngazi ukuthi eziwu-five ngondle ingane zonke. mina. Awu! Musani ukungisukela. Uyazala nje angishiye nazo. Angithi kumele ngisapothe Isihlale ingane ikhulu manje. uma nje Kumele ngidayise sesikoleni. ngekuku mina Ikuku manje. lani? Ikuku ile. Wakwadayisa Kumele umzimba ngidayise wakhe. ngayo ukuze Wakwadayisa- ngikwazi ukondla ingane. Umuntu Mama udayisa awunalo umzimba iqiniso. wakhe na? Awunalo iqiniso off. Sanibingelela-ke babukeli bakwaJabulo Jule TV. Nibingelela ngempela ke kusewuyena umuzi wakwamthabela khona le mntu bantu benkomo ngexosha nkomo zinye uphorishi. Phesha kwenyalazo ophononi isigodi ngaphansi kwentaba uMachotshana. Sesiphinde sabuya ngempela ke isamba esingadalulwa. Bathi isamba sazwelwa ngumfana osemtuba tuba ke lo uphondweni. Ngiphethwe ngempela ke induna ngempela ke umbaba uMkhwanazi. Xa abaningi bayamazi. Okay. Ngiyazi abantu abaningi kade belokhu beyibuza ngodaba le-2K but ke namhlanje sesilifune sazalithola ngempela ke i-2K ehluphayo i-2K likazwelonke. Siyawafunda ama-comment enu nani niyazi ngihlezi ngisho ngithi ama-comment enu siyawafunda kakhulu but ke umuntu okuyena yena besimfuna kakhulu besifuna umama we-2K ukuze sizothola ukuthi ubani umama we-2K olifundise kanjani umama we-2K ngabe ngoba linje ubuhlaza beyingane noma mhlambe iyona ndlela afundiswe ngayo njengoba ekuhlaza kanje but ke asifuni ukukhuluma kakhulu sigeqa amagula njengamanje sizophoseka ngempela ke lapha kathi la esithe mazula zula sizingela sathola ukuthi ngempela ngempela ke uyena lo umama we-2K bye bye ake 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 sinyene ngaphakathi sizwe ukuthi bathini la ngaphakathi. Angiyazi-ke idrama le drama basenzela yona la endaweni yala. Ngiyacabanga ukuthi yikho la esiza khona. Asaziwe. Sesiyokwenza njani webabukeli bakwaJabula Ujule uma ukuthi siyikhombela umuzi o-wrong. Kodwa khona kuyathembisa ukuthi yikho la esifuna khona. Ngikhumula isigqoko. Sikhulekile ekhaya. Awu, ngathi bakhona khona umama wakhona. Ququ. Sanibonani mama. Yebo baba. Niyaphila kodwa? Siyaphila, njani nina? Siyaphila nathi. Yebo. Cha igama lami nguMuzi isibongo ngokwamthabela. Eh ekhaya ke kuseMtuba. Ungamangali mangihamba namakhamera eh umfowethu lo engihamba naye nabafowethu abesihamba nabo. Ithimba lakwaJabulujule ngisebenzela iJabulujule TV. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayayazi ke ko-YouTube nako-TikTok ey'nkundleni nje zokuxhumana. Angani noma singangena mhlambe besifisa ukuxoxa nomama. Yebo baba ningangena ningishone ngale ngimvulela ngakhona. Oh ngale. Yeah baba. Okay. Hey madoda. Lelo waziyo ukuthi yikho yini na. Lo muzi esiwufuna. Oh yikho la. Yeah. Oh, siyabonga. Ungahlala lapha. Hlala. Ungahlala. Sanibonani mama. Yebo baba. Niyaphila kodwa? Siyaphila. Siyaphila. Siyacela mhlambe uzohlala ngala senze ukuthi cameraman kube lula yonke into. Cha mama njengoba sengike ngayichaza ngathi eh igama lami nguMuzi isibongo ngwakoMthabela. Eh ngiyaxolisa ngokuphinde ngiyichaze nje. Mhlambe before nje siqhubeke kakhulu mawami sihamba sifuna umuzi okuvela ukuthi ungowakwaMbatha kubo kaMphiwe. Noma ngingalazi-ke igama lakhe kahle seliphelele angani noma yikho la ekhaya. Hhayi khona la ekhaya. Kwenzenjani? Oh, ingane yakho unoma ugogo wayo uphiwe? Hhayi ngumzali wakhe uma wakhe. Oh, cha ngifisa usithathe usibeke. Eh mhlambe usuke wabona mhlambe akaze uzubone kodwa ke ngokwazi kwakho uphiwe njoba engekho lapha Wazi ukuthi uhlalaphi? Ngazi ukuthi uhlala esikoleni, uyafunda ekholeji. Usenesikhathi esingakanani engekho? Sekuzinyanga noma se-almost sekuyiminyaka efunda ekholeji? Hhayi kusewunyaka efunda esikoleni. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke engikukhumbulayo nakuba ngeke ngibe nalo ulwazi oluphelele but ngake ngaxoxa naye waveza ukuthi kwa-matric akawuphasanga. Ufunda wenza lezi zinto lezi lokuthiwa uqedela ko-matric yonke lezi zinto lezo ey'suke isemakholeji noma wenza kuphi. Hhayi, ubeqedela u-matric wakhe bese ezongena-ke lezi iy'fundo akayifunayo-ke. Ngiyabonga. Yebo, phela asizazi kahle lezi zinto zenu ezenzeka manje. Hhayi ngiyakuzwa. Okay. Ah, ngiyacela Nkosi yami engizokuveza njengamanje mhlambe kungakuphathi kabi kakhulu kodwa ke sizwe esizobe sikusho because la kuvela ukuthi uphiwe njengoba nazi ukuthi nina usesikoleni uyafunda kuvela ukuthi akafundi uhlala nomuntu wesilisa angazi noma unalo ulwazi lalokho. Hawu, ngiyayishwama mina lento ongitshela yona. Ukuthi uhlala nomuntu mina ngazi ukuthi uhlala ngaphakathi esikoleni. Uhlala nomuntu wesilisa ke. Uhlala nje nomuntu wesilisa eh sekunesikhathi eside futhi. Okwesibili Lo muntu wesilisa ahlala naye akusiye umuntu nje kodwa ubaba osemdala. Angazi noma unalo lonke lolo lwazi lolo. Awu inkosi. Ayi bengingalwazi mina lonke lolu daba lolo. Ngazi ukuthi umntwana nje uhlala kanye kanye nezinye iy'ngane esikoleni. Bengingakwazi ukuthi-ke uhlala nomuntu wesilisa. Ngiyakushwama. Kodwa futhi engayenza kanjani leyo nto azi ukuthi uphuma emzini okholwayo. Oh niyakholwa la ekhaya. Awu siyakholwa mfana wami. Eyi. Angazi. Angazi eh kodwa ke nje enginganazisa khona ukuthi usisi omncane uphiwe wala ekhaya. Eh uhlala nomuntu wesilisa nimkhulise kanjani mhlambe mungasithatha usibeke ngoba thina asimazi sizodibana naye manje. Bunjani ubudlelwano benu naye uPhiwe? Mhlambe uma ungasithatha usibeke. Lo mntwana lo ukhulela ekhaya nje kusonto. Kusukela emncane. Kusukela ebumncaneni. Bakhe. Bakhe. Angikwazi ko uma esengala ukuthi engazenza kanjani izinto thina esingahambelani nazo. Thina simusa esikoleni ukuthi ayofunda besingakwazi zonke lezi zinto azenzayo ngoba ukhule ngenkonzo uya yonke nje into nje uyenza nje kahle ngendlela eyiyo noma efikile la ekhaya akatshengisi ukuthi khona izinto akazenzayo uyathoba mayela ekhaya enze yonke into nje imfanelo oyibonayo ukuthi cha le ngane iphuma emzini okholwayo. Ubaba wala ekhaya mhlawumbe ukhona eh futhi uyazi ngengane noma uzo actor kanjani uma ethola ukuthi ingane yakhe ibehave ngale ndlela le okuyiyona yona nje esizokutshela ngayona namhlanje. Eyi, ubaba wakho uzophatheka kabi njengomuntu owumphathi enkonzweni. Akuzukuba mnandi, akuzukwehla kahle. Angazi ukuthi-ke uzothini. Ngiyozwa ngaleso sikhathi mase ngimtshela ukuthi usibanibani kuthiwa wenza into ekanje. Uphiwe. Uphiwe. Manje angisakwazi engizokusho ubaba kahle kahle usahambe nomsebenzi ule eGoli njengoba thina sisele la. UseGoli yena kayazi yonke le nto eyenzakalayo. Ayi. Kulungile. Siyezwa eh kodwa ke ngicabanga ukuthi angazi uma ungenankinga mawami ubungasivumelana ukuthi eh siya understand ukuthi ubhizi la ekhaya kodwa besizocela mhlambe ukuthi sikuthathe sihambe nawe uyoyibonela nawe into esikhuluma ngayo ngoba wena wazi ukuthi indodakazi yakho iyafunda uyoyibonela into esikhuluma ngayo ngoba mhlawumbe uzongasikholwa kodwa-ke uzo manje-ke bengizama ukuthola la ukuthi ubaba yonke le nto izomphatha kanjani uma kuthiwa kuyenzeka ziyafika kuye lezi ndaba zokuthi indodakazi yakhe wazi ukuthi iyafunda esikoleni kuyaba usethola ukuthi uhlala nomuntu wesilisa futhi ongemncane ngoba because lo muntu esikhuluma ngaye sikhuluma ngomuntu osemdala kahle kahle umkhulu ahlala naye. Eyi ubaba wala ekhaya ngeke umphathe kahle njengoba nami kungangiphethe kahle. Ubaba wala ekhaya uwumuntu ohlonipheke kakhulu nala komakhelwane nje. Angazi angazi ngingaze ngakhuluma kakhulu kodwa nje ngiyazi ukuthi nje uzophoxeka naphatheke kabi kabi. Maye isenzo salomntwana sikanje. Abantwana ubathuma esikoleni bafike benze okunye. Benze okunye ungabathumanga. Ungabathumanga khona. Sekuphoxeka umzali-ke. Ubukwazi eh eyi futhi angiyeke le ngoba ngibona ngathi mhlawumbe uzogcina ngibukeka njengomuntu oyinyumba noma uthatha isayizi. But ke engifuna ukukucacisela ngakho Lo muntu ahlala naye. Umkhulu. Awu inkosi. Uhlala nomkhulu because mangithi ngiyambheka lo muntu lo umuntu engathi ulingana nawe noma mhlawumbe ungaphezu kwakho futhi nje ungaphezu kwakho ngoba ngikusho lokho angingabazi. Angazi kodwa ke ngizama nje ukuthi ngikuvezele isithombe sento noma senkanankana oyobhekana nayo lapha because mdala lowa muntu. West ke ngithola ukuthi iy'ndaba zokuthi eh uphiwe uyamshaya lo mkhulu and ngine proof yalokho. Uyamshaya umthuma utshwala uyazi ukuthi khona ukuthi uyaphuza. Eyi bengingakwazi. Wakhona ukuthi abeke umuntu omdala isandla. Akufuneki ukuthi abeke umuntu omdala isandla. Ngoba ngisho ngabe kuthiwa untanga wakhe akaphakamisele umuntu wesilisa isandla. Angiyazi le nto le angangenzela yona. Imfundiso ayithathaphi? Ayifunde otshwaleni lapho asephuza khona utshwala, angiyazi mina. Uqala ukuzwa ngathi kwakhona nje ukuthi Awu ngiyakweshwama nje lento eningitshela yona. Ngiyayishwama nje. Kulungile. Ayi. So ke ngicabanga ukuthi siyacela uma ukuthi awunankinga sikuthathe sihambe nawe ukuze uyokwazi ukuthi uyibonele imikhuba egilwa undodakazi wala ekhaya ngoba angifuni ukuqamba amanga sesinesikhathi eside eshaya umkhulu sesinesikhathi eside lolu daba Silisukumela kodwa alilungiseki sesibuya nasemaphoyiseni futhi nje okuwes ngizokubeka cace ngiyamangala like uma ungitshela indaba ukuthi niyakholwa because ngendlela eh undodakazi wala ekhaya hlupha ngakhona sike sathola nokuthi umkhulu umdlisile samthatha umkhulu samusa komunye umlaphi wendabuko wafike walikhipha idliso yabo mhlawumbe awukwazi konke lokho usemhlukumeze kamkhulu kabi kakhulu kabi umkhulu sibuka nomakhelwane balapha bebuka the worst part abantu la ahamba khona naye akasakutholi ukukhululeka kangangokuthi akasakwazi ukuthi azule ayophuza ey'ndaweni zobumnandi lezi ningazi ukuthi uphuza kubo because mephuza kuzona useshawa abantu ushawa abantu left and right omakhelwane lapha abamfuni ngenxa yokuthi uhlupha umkhulu noma uhlukumeza umkhulu nake namfundisa imithi because useke wadlisa umkhulu lo ahlala naye kuyimini wakhe futhi ngeke ngithi umyeni wakhe boyfriend yakhe ayikhehla friend ngoba mdala lo muntu ahlala naye. Eyi asikwazi thina leyo nto. Umuthi la ekhaya awusetshenziswa nje. Asifake ngisho incweba ngisho intambo nje ukutshengisa ukuthi asiyazi thina leyo nto asiyisebenzisi nje kwayona la ekhaya. Uyangimangaza kusho ukuthi zonke izinto azenzayo kusho ukuthi uyifundele ayifunde khona hhayi la. Hhayi ngiyafuna impela ukuyoyibonela. Ngiyafuna nje ukuyoyibonela ngigeze amehlo ukuthi hhayi bafika impela bazongibikela lolu daba. Manje sengifuna ukuyobona-ke, ngimbone naye lo mkhulu. I'm sure noma ubaba like angingamazi ngaze ngimbone kodwa I'm sure ukuthi uma ngibuka wena ngiyazakhela isithombe sobaba wala ekhaya. Lo muntu lo ahlala naye akalingani ngisho nobaba wala ekhaya amzalayo yena uphiwe lo wala ekhaya. So uyikhethele nje ikhehla elidala uyalihlupha angifuni ukungena kokuningi okuningi eh uzokuthola sesifikile lapha kodwa kayikho inkinga siyacela mama ulungise ugqoke sihambe uma ungenankinga. Hhayi anginankinga sengiqedela lokhu kade ngikwenza la emnyango-ke bese ngiyanilandela-ke siye lapho-ke okwenzeka lezi y'gameko. Hhayi ayikho inkinga mama ungalungisa. Babukeli bakwaJabulujule TV njengamanje. Sesiqinisekisile ukuthi uye umama we-2K. Thina-ke simbiza umama we-2K noma usisi lo okuyena uphiwe igama lakhe. Kodwa-ke usaziwa kakhulu nge-2K. So njengamanje siyaphuma la ekhaya siyahamba siya khona lapha. Uyayibonela imikhuba egilwa indodakazi yakhe ngoba Yena ukhala ngokuthi akazi, wazi ukuthi uyafunda, waphuma la ekhaya ethi uyofunda. Yonke le mikhuba seyigila le abayazi umndeni wala ekhaya. Awuyazi nje sidala abazali abayazi. Kodwa-ke asifuni ukuthi silokhu sanda ngomlomo kakhulu. Namhlanje siyahamba naye uyayibonela ngoba ngangithembisile ukuthi abazali bethu K sizobafuna sibathole noma ubaba-ke singakwazanga ukuthi size simthole okuyena ubaba wala ekhaya kodwa ngoba umama simtholile and phela imfundiso eningi iphuma kumama usenenhlahla i-2K lisenabazali ababili ake si mlinde umama mase sesiyaphuma siyakhona njengamanje ngempela umama wethu key ukhona ngempela ke njengamanje la emotweni kodwa kwamanje ake sishone ngaphakathi ke siyobona ukuthi i-2K lezobehave kanjani when compared to umama engekho njengoba futhi sizongeke sikhulume futhi naye isikhathi eside sizothi nje qaphu qaphu mese umama walo ngempela ke i-2K ayasondela sibone ukuthi kuzokwenzakalani namhlanje ngoba umama wethu K akazi ukuthi i-2K liyisidakwa lilala nomkhulu lidla imali kamkhulu liyamshaya umkhulu ligila yonke lemkhulu liphinde limdlise umkhulu sizoke sizwe ke namhlanje ukuthi lizoqhubeka niligile lemkhuba eligila esithola ukuthi umamkhulu umama walo kanye nobaba walo kusola ukuthi basiso basonta kakhulu noma abazikhulumele yena umama wakhona wathi uyasonta nobaba wakhona umfundisi iqiniso ngempela uma kusuke kuthiwa umfundisi akamzali umfundisi kodwa singakhulumi size singaqoba akashona ngaphakathi kumkhulu nethu ke siyobona ukuthi kwenzakalani namhlanje asambe Emndenini wambonambi. Yebo. Niyaphila kodwa? Siyaphila. Siyaphila nathi. Hey sesiphinde sabuya Nkosi yami. Niyaphila kodwa ke mkhulu. Yebo. Ayi siyaphila nathi. Awu sisi omncane. Akukhona ngambonambi la. Othi ngikwenzela ama correction. La ekhaya kukhona ngambonambi. Ngikambatha. Ya phela ngithi umuzi Yes, okamkhulu. Owami. Akuhlukene nokuthi okamkhulu umuzi because owemali owamqola yona. Othi ngilalele yabo? Ngilalele. Yebo ngidawile. Vele why wadawa kanje? Ingomile wema. Ah! Ungithengele ikhothe eyodwa bese Hayi bo, hayi siyaxoxa. bo, anginaso mina isikhathi sokuthengelana nawe utshwala. Okuthengele phela. Ngaze Hayi, ngoma bo. hayi, hayi, Ngaze ngoma bo. sokuthengelana nawe Ngaze utshwala. ngafa. Usufuna ukudla imali yami mkhulu uphinde uzodla nemali yami. Ayi kahle bo, wanuzele la ekhaya uhlule ukuthenga ikhothe eyodwa. Uhlule 25 rand. Buka, intombazane ephuzwa Uhlule ikhothe. 25 rand. Musungijaja wena, wena usukulukula la emhlabeni. Musungijaja wena. Uyanxaka mina. Mkhulu uyaphila kodwa ke siqale nomuntu engize kahle kahle kuyena umkhulu. Uyaphila. Hawu siyaphila nathi. Cha siyajabula ukukubona uphila yonke into ihamba kahle. Yeah. Senike naxoxa naye wavumelana ukuthi mhlambe sizokuthatha mhlambe sihambe nawe yonke leyo nto leyo. Yeah. Ngoba phela ugcine lokho enqabe lokho enqabe lokho enqabe. Hayi savumile. Usevumile. Yeah. Hayi. Ayikho inkinga. Mamkhulu. Yebo. Ngabe ngenza iphutha elikhulu ngoba kwasekuqaleni ngangibizwe wena la ekhaya. Ekuthetheni ngigcina ngifika la ekhaya. Yebo. Eh umndeni wala ekhaya ngaba ngiwazi. Hawu. Hey. Kulungile. Hayi ungamnaki. Mana ke mamkhulu kodwa ke la umkhulu uma ucabanga Usekwazile nokuxoxa nalo sisi lo oyisidako la eceleni kwami nonkiloyi lo ukuthi sihambe phela naye ngoba ekugcineni kwakho konke kufanele sigcine simsizile. So thina ama-2K. Nkosi yami. Udakwe nje bephuzaphi lo ngoba bedakwe kanje. Ngidakiwe yanti ngisopha. Bazokushaya abantu. Angidakiwe. Mina angaze ngaphuza utshwala. Ngisopha. Angibazi utshwala. Bazokushaya kodwa khona abantu. Qhubeka uhambe uphuze emathaveni. Angiba angiphuzi utshwala. Bazokushaya yabo njengoba uhlupha umkhulu. Mina- Bazokushaya. Mina ngi-gentleman, a woman. Gentleman, a woman. Hey. Mamkhulu angazi noma bese senike nawo ngihlala phansi mhlambe nakhuluma umndeni ukuvumelana ngokuthi kwenziwa njani udaba lamkhulu. Yabo nje umkhulu use uma exoxa uthi uxoxile nanaye nje 2K Yeah. ukuthi useyahamba kodwa wangaphuma ne-answer uthi uyakephi noma uza kumina noma mhlawumbe bayahamba ne-2K angazi. Kulungile. Angifuni ukukhuluma Uthi kakhulu. uyahamba uyaphi kodwa kusiyami. Umkhulu phela fanele sigcine sihambe naye. Uthi uyahamba uyaphi. Fanele sihambe naye phela umkhulu ayikho into esizoyenza. Uthi uyaphi. Okubalulekile ukuthi umkhulu sihambe naye ayokhishwa lento amfaka yona. Angithi wena uyathakatha. Ngithi mina ngiyathakatha ngitshela wena. Eyi wena wena uyoboshwa emphakathini. Mboshelwe yini? Awuthakathi yini? Uthi mina ngiyathakatha. Awumthakathanga Eyi ngabe nomkhulu wamdlisa. sengikuphethe ngabe usudlala la. Phezu kwentende yesandla sami. So manje uma ungawadlala entendeni yesandla sami manje angakathakathi. Njengamanje ngomela ubhiya. Manje ufuna kubani kumina? Noma ufuna kumkhulu? Nonke vele nama-visitor nifikele vele la ningene nihlule uhlule 25 rand uthi ningiphuzise ubhiya. Cha phela azizela ngakhona nje nala uzothengela wena. Ifunani vele? Khathi thina sizele ukuzothengela wena utshwala la. Ngomile phela. Singena ngaphi ke thina ekomeni kwakho? Manje njengoba ngisicefe. Hamba vele lapha kade kade ngisuka kini. Kabani? Kwembatha nje. Hayibo. Isekhaya lami la. Ayekho umuntu ongixosha futhi. Ngisho ngadakwa ngize ngikenyuze la. Uzothini mangutshetha umakho simfune sasizamthola? Anginandaba. Awunandaba. Anginandaba. Uma ngathiwa ngimlanda lapha ngimbuya naye phila la. Ayinakhe. Anginandaba. Hey. Ayibo ngiyeka lo ngifonelayo. Lalela. Umakho uyeza. Ehhe noma unganginwebela indlebe engathi ishephisi kodwa uma wakho uyeza. Ufuna ukwazi lokho. Hayibo. Manje ufuna ukwala kimi? Ho. Nalo nonkiroyi. Mkhulu mbamba umuntu wakho mkhulu. Umkakho lo. Uyavelela baba abantu abami. Wenze njani manje? Ayavelela baba. Mkhulu uyena umuntu oyoqhubeka naye ke lo muntu onje njengoba umbona nje behave kanje. Yona into impilo oyiphilayo ke le. Yebo yebo. Ufuna ukusijaja. Uyasijaja. Muze ufuna ukusijaja wena. Uyasijaja manje. Uyasijaja wena. Mina umkhulu ngamthanda, mfethu omkhulu mfethu. Mkhulu. Ngiyakuthanda mfethu. Ngiyakuthanda. Laba bazoze uzosixabanisa la laba. Bayosixabanisa bafuna ukumosha uthando lwethu thina. Mina mkhulu ngiyamthanda ngimenzela yonke into. Hayi ukuthi umqola yonke imali. Ngimngenisa la. Umqola imali nje wena umkhulu. Ungena la. Ngiyamthanda kodwa futhi ekugcineni. Yabo ungibambile. Isekela lami. Ethi yabo uthi ungibambile. Uyangisekela mangidakiwe. Mangidakiwe uyangikhalima njengempunzi emhlambini. Yabo uyangibamba. Ngeke ngiwe khona. Wena uzoxova. Ungitshela ukuthi uzomsiza ngani umkhulu. Lalela lapha ke lalela lapha ke sisi. Ngilalele. Sengikudedelile wakhuluma wonke lo Okay. doti wakho okhulumayo. Yabo. Ngaze ngadakwa. Ukuthi udakiwe phela mina ngingeni ndawo udakwe. Ngaze Mina ngingena ngoma ngaphi udakwe? futhi. Ngingena ngaphi mina? Ehhe. Ngingena ngaphi? Mina ngisisi sidakwa lokho futhi uku-understand ngami. Uba Umkhulu- stunt. Angishongo ukuthi uba Angeke isidakwa. uze Isidakwa uwena ungithathe futhi. la ekhaya. Lalela lapha ke. Into Eh, engizoyenza njengamanje lalela-ke. umkhulu sizohamba naye. Kanjani? Noma okay thani ukuthi sihambe nomkhulu nokuthi silande uma wakho. Hey ngibizeni anginandaba. Hawu. Manje nginendaba mina nonyoko wami. Sengaze ungithuse ngonyoko wami. Nginandaba ngibizeni. Ekhakini akwaziwani ukuthi uyafunda wena. Ngifunda unyoko. Nansi imkhuba. Hayi bo. Uma wakho lombiza ngonyoko. Kahle bo wena. Kahle bo. Uzenza ngcono ngami. Usuphakama ngami uphakeme wena. Uzodilika idle yodaka leyo gibelile. Uma wakho masimlanda uzoqhubeka nokhulume kanje. Eh anginandaba. Awunandaba. Wena uyangisabisa manje ngathi uphethe isibhamu. Ungisabisa ngathi uphethe isibhamu. Mkhulu. Ngizokutshela nje mina iqiniso ngoba angiphethe isibhamu uyeke lo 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 nonkiroyi lo. Mkhulu sesimfunile umama kalo Oh. samthola. Yeah. Yabo. Lo waziwa ukuthi uyafunda ecollege. Oh. Yabo. Njengoba ehlala nawe kwaziwa ukuthi kubo uyafunda. Yeah. Uma wakho ukhona njengoba ngikhuluma nawe. Oh. Angikusabisi. Noma ungahleka but angikusabisi. Ngeke uze ungiminxise ngenyoka efile. Kade yafa leyo nyoka. Manje mkhulu behambe nawe njengoba nje inje noma uhambe yedwa ulale khona la noma kwenzakaleni. Ubuyile ebusuku walala la nje, awufiki nje. Uhlangana ukuthi ngale. Uhlangana Mamkhulu wena ufike nini la mhlawumbe? Ngisanda ukufika. Umfice enje noma ufike vele se. Ngifike vele nje. Behlezi Enje naye uba. umkhulu. Usana 2K. phela ungijwayela la mina. 2K. Ngisana ngijwayela ekhaya. Ngifice nje. Phela ngeke ngijwayele ekhaya. Ngeke ngijwayele. Embambe futhi kanje ubaba. Ela, ela, no two. Ngeke ngijwayele ekhaya. Ekhaya ikwami. Ngingadanga ngaso sonke isikhathi engisanda ukudaka ngaso. Ngeke ngizwe Uyintombazane ngayo. enjani intombazane Mina ephuzayo engayithandi? nginamasende-ke cabanga asenqeyini. Ngisuke nokujwayela kabi kodwa ke. No two. Ngijwayela kabi. Nami ngikujwayela kabi. Ngijwayela, ngijwayela, ngijwayela. No two. No two. Nobaba nje wayengazi Uzo ukuthi uthanda uzomlanda kuma yena. wakho namhlanje azoyibonela yena. Cabanga ukuthi nginendaba mina wena. Ukuthi mina uzolanda umuntu owangikhanyula ngicabanga nginendaba. Mbizeni. Ake ngifuna ukulala cabanga ngiyazela. Hamba olala Kade phela, hamba ngikhuluma olala, hamba ubusuku hamba olala. bonke. Hamba olala ukuze sizothatha umkhulu sihambe na hamba olala. Ayikhohlwayo phela ngizothatha le pipe of happiness. Hamba olala, ngisho wena uthi ufuna ukolala wena. Ngizoyithatha phi i-pipe of happiness ngizoyithatha phi ngoba phela ngiyawudinga lo mthondo lo. Ngizothatha phi? Ufuna nginwayo. Ayi, njengofish. Ufuna ukuze ngixoxele? Eh, ngifuna Angifuni ukuxoxa ngixoxele. nawe ngihlanganaphi mina, ngihlanganaphi? Ngihlanganaphi? Eh, uzoxoxela mfethu, yes, uzoqhanyela uma Ngihlanganaphi? ngaxoxela. Lobe ngikhohlisa uzobiza uma. Yizwa nje le modoti okhuluma. Uba nginendaba nawe mina. Nginendaba nawe. Awuntangakho bashone phi? Bashone phi? Ha? Bafa. Iya uyithandi wena manje. Awuyithandi. Do you think I care? Yazini. Sivele sisuke babukeli. Sihambe siyomlanda umama. Eh siyacela bafowethu lapho ngemumva nihambe niyosilandela yena umama wethu K ukuze akwazi ukuthi ayibonele yena. Eh ya ake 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 sithini kuyi ukulinda kancane. Ake simlinde umama wethu K basawumlanda emotweni ukuthi sizwe kuyena yena uthini kuso sonke lesi simo esisifica la. Nansi. Nakho. Nakho. Awu Phiwe. Ufunani la? Awuthi off. Day off yani? Awuthi off lami. I-off lakho la uma kunjani? Awuthi ama-oledi. Yini ama-oledi isilwane sini sona leso? Awuthi off lami. Esikoleni? Awusafundi wena? Angi-off off. Iya off wona esikoleni? Awu kodwa i-off lami mfethu Sakuthumela ngi-off. ukuthi uhambe uyophuza utshwala. Ngiyaxolisa, off. Utakiwe. Awubuki uhamba ngenyawo. Nobuka ukuthi unjani ekhanda. Siphi Uke icathulo walala umdlwembe nje. Yindaba. Yindaba. Sakuthumela lokho sinobaba wakho ukuthi hamba hamba odla utshwala. Uyingane Qhubeka njani? phela ukhulume lokhu ukudelela ohlezi ukukhuluma. Sakukhulisa kanjani wena? Sikhulisanga ngenkonzo. Umthetho Qhubeka. wenkonzo. Uyosiphoxa. Eh? Uyosiphoxa. Sihlonipheke kangaka emphakathini. Yini into oyixolisayo? Unjani nje ma unje? Ngiyaxolisa. Yini into oyixolisayo? Ngihliwe yitheku ma. Itheku likudla kanjani? Likudlephi ngoba nakhu uyaphila. Angazi ma kwenzakaleni angazi. Usuyadakwa manje. Usuyadakwa. Bangithele ngotshwala ma. Bakuthela ngotshwala Badakwa ngoba emlonyeni. umuntu utshela ngotshwala Bangithele dakwa. ngotshwala Eh, ngempela ma. ngoba unuka utshwala pho. Ngiyacela, ma. Awukwazi awusazi ngisho igama lakho. Ngiyaxolisa. Yini ndaba ungasabuyi ekhaya? Kodwa ma imali ngiyanifakela nje. Imali yani leyo sifakela yona? NSFAS. Uthi asiwenzeni? Usuke uthi asiwenzeni? Ngiyaxolisa nje off. I-off yani? Wena kumina. Awumshayi ngani ngempama? Awumshayi ngani ngempama? Ungidlela indoda odwa nje uzowena. Lalela-ke ngikutshele mama ngoba ngiyazi ukuthi okuningi asikhulumanga nawe. Ngoba usibona isidakwa sakho sendodakazi yakho yena baba athandana naye. le. Hawu uNkulunkulu wami. Ubaba omdala kangaka babengasekho ntanga wakho. Eh? Babengasekho ntanga wakho. Nami ubaba ongaphezulu kwami engimhloniphayo nami engimthatha njengobaba. Ungibizele ekamereni bese siyakhuluma. Ekamereni Ekamereni lapho. Indaba Ekamereni yomndeni. Laphi lelo kamera engibizela Mina kulo? ukhuluma nami ekamereni ngoba Indaba wathi ukhuluma awukahle ukudoti wakho wena. la. Ngisuxova wena. Cha, Khuluma kade le ukhuluma off la. udoti wena ukhuluma ukweyisa kwakho la. Khuluma ne-oledi la awukahle wena. I-oledi lani? I-oledi lani udakunuku nje. Ma ngiyacela. Eh, Cela eh, ungivalele hey. ekamereni bese siyakhuluma. Ekamereni elikuphi? Khona ikamereni la la. Yena baba thandana naye le lo baba ukuthatha ngikubeka ngoba angifuni ukudlala ngoba kube khona engikufihlayo nje manje ngoba nawe usufuke wayibonela. Kahle kahle ubaba washo umuzi wakhe wayigane nangomama for 20 years. Ngenxa yanangu ke lo ndodakazi wakho waqola lo undodakazi wakho waqola lo baba lo imali wathenga ngayo lo muzi lo njengoba ubona nje lo muzi lo owakhe lona Uthathwephi wengane? Usukela abantu abadala behlezi beshadile. Uyobaxabanisa. Yini inkinga yakho? Uxolisani? Uxolisani? Ubaba omdala Uxolisani? kangaka nami ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Wamsuka ngani? Ngiyaxolisa ma. Wena baba wena wawukuthathela phi ukuthi ungathandani nengane encane kanje? Wena ufuna ukuboshwa, uyabona ukuthi ufuna ukuboshwa kwasa wena. Uyangithanda ma. Uyakuthanda? Uyakuthanda. Uyangithanda. Uthanda kanjani? Uthanda kanjani ngoba wena fanele uyafunda wena. Ngoba uyena ubaba ukufundisa indlela. Uyangithanda, uyangithanda. Awusamhloniphi uma wakho usho. Ngiyaxolisa kodwa uyangithanda impela. Ngiyabona Yini nami. kuyakholwa wena ukuthi ube yisidakwa ukuthathelaphi ukuthi ube yisidakwa wena. Phela umfundisi awuzala umfundisi, umfundisi awumzala omunye umfundisi. Oh, yingakho nje uhamba uyinike emakhehleni. Eh hayi ma. Yingakho uhamba uyinike Awu kodwa emakhehleni. Eh? ma, ma. Ngiyaxolisa ma. Uthi into engizoyithini lena? Ubaba wakho ngizomqala kanjani nje ngimtshele lolu daba nje? Ukuthi wena udla udlala abantu abadala abanemizi yabo bashiyisa imizi yabo. Kuyiso kuyisono lokho ukushisa umfazi eganile uthatha indoda yakhe. Uyoxoshwa uyoxoshwa ubani? Ngoba nontanga wakhe ngeke besa Bayafunda ontanga yakhe njengoba umbona nje khetha ukuzohlala nendoda nje abantu abangani bakhe bayafunda ontanga yakhe into bayafunda. kangaka. Uma ngiyaxolisa ma. Axolisa ngempela. Yazi ngihlale ngizwa ngendaba kuthiwa hey lezi ingane ezibizwa ngama-2K zinje ngangingazi ukuthi nakwami kuyoze kwenzeke. Uthini la uzothini lo mphakathi engihlala nawo? Ma into enje thina sitshela ukuthi uzobuya nento ethizeni wena uzobuya vele nalo matric wakho ongasile. Wawuphasa umatric ngoba kwawona umatric akawuphasa. Sithanda sami ubaba omdala kanjena kumkhulu wakho. Usilima kanje. Mkhulu, umuntu owubaba kimi. Sithando sami, cela unito ogcomu lo mozi wami umlomo wami akusakhulumeki. Laze lafika ehlala abantu wuwe. Uqola imali. Bayangisho nje abantu bathi eh ngidla imali zakho. Ngilokho ngithi mina hayi imali imali yesikole imali yesikole kanti imali yabantu. Engabe umkhulu wondla ngayo ingane zakhe. Wamdlisa umkhulu wagcina ngokuthandana naye wamdlisa uyamshaya umkhulu useke washawa waze waba namabhandishi sathi siyomvulela icala lo masifika epolice station ngenxa yokuthi umkhulu umdlisile yabo yavele yashintsha itopic wayishintsha yena umkhulu itopic wathi hayi uyile ebeshawe uye lo ebeshawe uye usushaya abantu abadala manje ayibusisekile leyo nto leyo ushaya abantu Siqalekiso. Siqalekiso. Siqalekiso usilandela ekudeni usondela eduze kwakho It's time. It's time. It's time. It's time. It's time ukuthini? It's time ngilalele phela it's time. It's time ukuthini kula masimba owenzayo? Silalele phela. It's time ukuthini kule nto oyenzayo? Ayimbuke nje ukuthi injani. Ayimbuke nje le ngane. It's time. It's time ukuthini kule nto oyenzayo? Phiwe. Ngintshela. Waze wangiphoxa Phiwe. Ngiyaxolisa. Waze wangiphoxa Phiwe. Uxolisani ngoba le nto ngonyaka uyenza. Awukahle wena ubhebhethela umlilo uvele usu. Uxolisani? Yini into ayixolisayo? Ubhebhethela umlilo uvele usushunqile. Uyaxolisa kumama Mina omthathela. ngixakaze mina ukuthi yini oyixolisa uxolisa amasimba manje. Uyaxolisa kumamkhulu ukuthi usumthathela umuntu wakhe. Akasamnaka umamkhulu. Uyalamba nezingane. Imali idliwa. Ubaba wakho uzothini nje ezwa kule nto layizwayo ngawe? Uzothini? Mama wami. Kanti ungiphi imali nje uthi imali ngizothini kubaba wakho ngoba akayazi le ndaba ukuthi wena khona imali oyikhiphayo. Awuthi mama wami. Wazi ukuthi ayikho imali oyikhiphayo ngoba uyafunda umfundi. Fanele uyithengele zonke izinto zokugqoka nezinto oyidlayo lapha esikoleni. Wena ungithatha kanti unginikeza amanyala. Yazi ukuthi mangitshela iqiniso umuntu umuntu always a drunk man always tell the truth. Kuthiwa always a drunk woman always Truth iphi kule nto oyikhulumayo? Truth ukuthi udla imali kamkhulu. Ngizoyikhuluma manje okahle wena. I-truth Zele ukuthi wena amasimba udla imali kamkhulu. kahle. Thula tu. Umkhulu Ngizokufaka ombuka nje. uziphu. Uhlezi la. It's timer. It's Akasazi timer ngisho ama ukuthi oledi. Iy'ngane Ma zakho oledi. Wamnikeza imali ukuthi adle nezingane. Ma oledi. Wena wena udla imali yamkhulu. Ma Ingane oledi. kamkhulu ziyalamba akasa umkhulu akasahlali Ma oledi. ezinganeni zakhe. Ma oledi. Iy'ngane Yazi kamkhulu ukuthi ziyalamba. ngiyakuthanda ma wami yazi. Umthanda ukuthini uyamthanda njengoba wenza le nto Ngiyamthanda. oyenzayo lamasimba owenzayo la. Ungiphoxa kanje. Ngiyakuthanda. Uyamthanda? Uyangithanda ngoba ungiphoxa Ngiyakuthanda kanje. ma wami. Ma wami Ayingigezi izandla. Kodwa Ayingigezi manje izandla. kodwa manje ngizoyikhuluma le nto phambi Ngigeza kwekhamera izandla le engibukayo ngibatshela ababukeli mhlawumbe bakhona ababukayo ngingazi. Kodwa uma wami uyangikhomba ukuthi mina kumele ngisaphothe ekhaya. Ngoba mina ngashiya ingane mina. Mina kumele ngisaphothe ingane mina. Manje vele phela kumele ngidayise ngale nto. Kanti uney'ngane futhi mina Kumele ngidayise Ingane lo, ushiya ingane ziwu-five zonke. Hawu! Musani ukungisukela. Uyazala nje angishiye nazo. Angithi kumele ngisapothe Isiqale ingane ikhulisa manje. yini? Uma nje Kumele ngidayise sesikoleni. ngekuku mina Ikuku manje. lani? Ikuku ile. Wakwadayisa Kumele umzimba ngidayise wakhe. ngayo ukuze Wakwadayisa- ngikwazi ukondla ingane. Umuntu Mama osadayisa awunalo umzimba iqiniso. wakhe na? Awunalo iqiniso off. Eh? Awunalo iqiniso. Kanti wena udayisa ngomzimba wena silima. Enye into ke. Usukubiza ngaleyo nto yamasimba. Cha iyangicasula le nto yakho mina wena uphoxa abazali wena uphoxa abazali wena. Umuzi womfazi. Ufuna ngicike ukwenza amasimba wena. Cha eh Wena eh umfazi eh ngeke lokhu Umuzi mina womfazi. ngikuhloniphisa wena. Udayisa kanjani Umshaye baby, Wey, umshaye baby. Hey hey We ubhebe baby. ubhebe ubhebe Umshaye ubaba umkhulu wakho ubhebe Umshaye kuwe. baby. Ubhebe Umshaye baby. ubaba Uzokushaya Ongaka. indoda yami Ubaba izokushaya. mdala kangaka. Izokushaya indoda Phela lo yami. baba. Indoda yami izokushaya. Mina ma ngiyabonga nje ukwazi. Izokushaya indoda Ngiyabonga yami. impela ukwazi kade ngangihlupheka ngize ngiyawufuna umndeni wayo it's okay ukuze sihlale phansi sixoxe ngihlukumezekile. Okwangempela ngihlukumezekile iy'ngane zami y'lambile nje yile ngane yakho. Yilambile iy'ngane zami. Sehlukene nobaba, ubaba ufika mhla ethanda. Uma engafikanga afikanga anginankinga kodwa nje ekhaya sekuyabanda. Ngathathwa le ndoda kuyabanda endlini. Ufika kwakhe nje lo baba lo ufika nje ame. Hayi Aphuma ngishwa ahambe. mina, ngiyayishwama le ndaba. Ngiyabonga ma Le nto ukuthi uthathe umuntu ukwazi. Aka ukudla Ngiyabonga. usafika nje kodwa khona akuthengeke ukudla ke mhlambe bese Eyi. siyahamba. Inhlamba leyo. Ubaba emdala kangakanani uyenzelani leyo nto? Baba, awu awu awusathi usichaza, usichazele wena baba. Wena uthandana kanjani nengane encane kanje? Ngoba lengane ayizishilanga. Yashelo ukwenza kanjani wena uthandana nengane encane kanje? Hayi ngangingayazi ukuthi izojikisa yayikade ingenjeni ekuqaleni. Oh yayi right. Yayi right yeah. Wawusubothi ngcono uyishele. Yeah. Uyambona umoya ukuthi incane ngisho kuwe. Yeah. Umama wayo kodwa wena wakhetha ukubona intombi kulomuntu omncane kanje. Ya ngavele ngimthanda. Wavele wamthanda. Angiyazi nje. Oh, Hey no, waze no. wangihlaza. Waze wangihlaza La, la, ngani? la. Ngathi ngiphiwe kanti Oh, ngiphiwe no, into no. engekho. Uyadlala La, udlala la, utshwala la. isikhathi sesikole ula. Engabe Oh, nawe no, no. ulabo uyafunda njengezinye izingane. Njengezinye ingane, ingane elingana nawe ziyafunda lento engihlezi ngimtshela yona mina. Buka nezinwele. Usungazathi elephuphu, ezephuphu. Wazi utshwala nje. Utshwala nje akawu. Wazi utshwala nje, ayikho enye into Awubuke ayaziyo. nje ukuthi unjani. Buka hamba nami Phela ngiya. musani ungihlasela Ungiphoqa. ngisempini yini la? Ubaba wakho naye uzofika. Usempini ngoba wangena. Uzofika naye ubaba wakho la. Musani ungihlasela hayi ngeke. Ukuba Mana- abantu usempini ngoba ma- ma- wangena mana- kubaba wabantu. Mhlambe mama mangakubuza nje ubaba wakhe yena lo ulingana naye ubaba lo noma umncane ngisho kuyena lo. Awumncane, awumncane impela. Njengoba ubona mina. Sokhuluma mama mase ngingasadakiwe. Manje Udakwelani umphoqa ubaba wakho udakwelani uphoqa ubaba wakho. Hey, nakungiwa bo kwafikesi. Udakwelani uphoqa ubaba wakho. Ngaphuza utshwala. Lapho udakwelani. Mama mkhulu lengane leyo Ngimthathele- ushaya ngani? ngimthathele Kusho enye ikesi. umamkhulu. Umthathele elinye ikesi. Ayivumi. Eh, ungithathele isithando sami into yokuhlala. Ibe yilokhu njana yakho. Ziyabophana-ke zamanje iy'ngane. Fanele Ngeke vele ubuke. uzungithinte. Khule ngokhule, ngeke ukhule Ngeke ngokhule. vele uzungithinte. Wathi kusho kubani kumamkhulu noma kusho kumakho ukuthi ngeke aze akuthinte. Ngeke Awukwazi ukumhlonipha umamkhulu wamthathela indoda. Ngeke angithinte. Angithi wena wamthathela indoda. Wema usasho Wema wami. ungihlonipha. Kwayena wena ma wami wangithuma emadodeni, wangithuma emadodeni wathi kumele ngondle ingane. Manje ngenze njani uma ngithuma emadodeni? Uhlulwe yisikole. Hayi ngeke ma wami. Uthi isikole Uthisha siphila. mengibhedela kumele ngimbhedele nami. Hawu sithandwa sami ngiyabonga. Kusho ukuthi Isithando sakho umuntu omngaka. kusho ukuthi sikuhlulile isikole. Asengihlulanga ma wami isikole. Uyofuna imali. Kwathi kumele ngiphathe ngiphathele iy'ngane lezi engayilethe ekhaya. Manje ngenze njani ma wami? Ngenze njani? Wenze njani ma wenze njani? Uzwaqala usangana, uzwaqala usangana. Amandiyeni. Wena uyangangani. Angihambe ngokwasho mina amaphethe amandiya mina. Eh. Mina ngizelwe umzali mina nginobaba nginomama mina. Uyadakwa lo Baba, baba, mina uyadakwa lo baba no. Thina asidakwa thina. Uyadakwa. Sikhulisa kanje thina. Thumile thina. Ayikho into oyikhalelayo, ayikho into oyikhalelayo. Into engenamsebenzi le. Uyazi uma ulahlekelwa emhlabeni nasezulwini ulahliwe. Uhamba uqoqoqa amadoda. Usuthethe ubaba. Kodwa uNkulunkulu uthi uyabathanda bonke abantu bakhe mina anandaba. Abathandela uNkulunkulu ubathanda bonke. Wena uthanda utshwala-ke, uNkulunkulu uthanda abantu, wena uthanda ubathanda utshwala. bonke abantu bakhe mfethu anginandaba mina. Wangaze ngikuzwe lokho. Ingane nje Anginandaba mina. Ngangithi uNkulunkulu Kunjena. ngiphi ingane isiphiwo sami esihle lesi kanti asisihle lesi siphiwo. Isiphiwo Kunjena. sotshwala sokuthatha sokubhidliza imishado yabantu. Iy'ngane ayisadla. Uyazi ukuthi lezi iy'ngane nazo ingakushaya uma zingakuthola ngoba ubumnyama. Uzobuza zingane ukuthi izona ezizokushaya ebumnyameni. Uthatha ubaba wazo, ujika naye lo baba wazo awuyimhloniphi uyamshaya. Uyashaya wena umuntu omdala kangaka. Ha? Wema. Wafika undodana lethi uzothatha ubaba. Shuthi yena lo 2K lo walwa wangavuma. Indodana iyamazi ukuthi uhlaza kanje vele. Wazangiqhatha noma Angikuqhathi ngitshela ukuthi yafika indodana yami. Yafika indodana yami. Ithi izolanda ubaba. Izolanda ubaba. Walwa Kunjani wena emhlabeni? walwa. Kuba kuyenzeka ngabe ngithi mgodi vuleka ngingene phakathi ngigqibeke. Ngendlela osungiphoxe ngayo. Hayi uyinkinga ngane. Hayi uyinkinga. Ngane kamfundisi. Uzangiqhatha Ubaba phoqa. Ikuphi esisazokushumayela? Mfundisi, yazi mfundisi uba. Ngala abantu abantu lapha. Uyalayeka nje. Uba. Uyalayeka. Hehe. Wena wena qhubeka uxova impilo yami kutshela. Ngixova impilo yakho mina, ngixova impilo yakho mina ngithenga umlando uma wakho. Bazokuthuma uphuthu. Bathume bani kuphuthu? Bezothuma bani uphuthu? Qhubeka bazokuthuma wena uphuthu. Thunywe ubani uphuthu? Xova impilo yami. Zama phela Bazokuthuma ubone. iphuthu. Ayikho lento oyishoyo. Okay, uzobuya nepapa. Ayikho lento oyishoyo. Batshela bazokuthuma uphuthu. Idakwa. Oh, kodwa Mina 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 mkhulu Hayi, uyolokhu ngiwashe ngikubuzile izandla mina. ngawe, Hayi ngiwashe izandla. Ingane nje. Ingane nje. Yebo ya mama. Yena ke baba wayo ke ihlala lapha ulala lapha naye umkhulu lona yenza yonke inyarastic ongayicabanga tshele mina. Baba wena lengane lena awuyixoshi ngani la ekhaya? Awuyixoshi ngani lengane? Ekwazi ukukubeka isandla. Umkakho wakubeka isandla noma ubekwa yilengane. Hayi akakaze. Hayi nani niyazenza iy'nkinga mkhulu. Nithatha iy'ngane nizozenza abakoti ngabe wena wena olokhu njalo engane ofundisa ingane indlela. Wena uyayithatha uwenza umfazi endlini umdwela kangaka. Yingakho ingane ikushaya ikushayiswa ukuthi awusayenzi lento okufanele ngabe uyayenza kuyona. Sakhuluma naye umama ukuthi ngiyayithatha le ngane. Wavuma. Hlala phansi uyaphi? Wavuma. Mama wena wavuma. Hey, hlala phansi wena mani. Ngabona esethatha Athi ngizoncenga mina. Esehamba. Akanti uwena Uyena owayigwazwa wathatha ngowakho. iy'mpahla. Hayi wena owayigezwa ngowakho. Kwakufanele ungayivumi kwasekuqaleni lena. Okungcono umkhulu aphuma aye phandle. Uhlale wena ekhaya. Wancamela ukuthi uhambe wena Imani ney'ngane. ngifuna ukukhuluma ne-oledi lami mfethu. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ngifuna ukukhuluma ne-off. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ima, ngifuna Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ama-oledi. Sengithula ngikhuluma nawe. Baby, ima baby. Ubhebe umuntu omdala kangaka kade untsho nje ekhanda lakho. Ema baby. Usangene Ngifuna ukukhuluma ekhanda. ne-off. Oledi. Oledi. Isithando. Khuluma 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 ulalela uyakuzwa. Baby, isithando baby. Khuluma khuluma phela Unamahloni. uyakuzwa. Ima, oma wami. Ngiyazi ukuthi indodakazi yakho le iyakuthanda. Ihlezi yenza noma Pho yini ukuthi umphoxelani? akwazi okwazi. Uphoxelani? Wenza imikhuba emingasile ngoba uthi wenzela mina. Ngiyamthanda. Yimi, ngangi- Vele Cha mina ngiyakuzwa konke okushokoyo kodwa ngiyathemba ukuthi nawe mama kaPhiwe usuyibonele yonke into ebesikhuluma ngayo ngoba bekulula ukuthi ungayikholwa into ebesikhuluma ngayo. Ngiyaphoxeka nje mina kuphoxeka ngiyamajina lesimo obhekene nabantu wasibhekene nami ngizala indoda indodakazi izokwenza lamasimba enziwa yilona ngikholwa. Ngabe ngiphoxeke kakhulu. Ngabe ngiphoxeke kakhulu. Kodwa thina singakucela nje Nkosi yami, siyacela Nkosi yami usithathela lo usihambele naye ukuze ngoba nezingane kamamkhulu zingakwazi ukuthi ithole indawo okanye yaqashise ngoba umkhulu kade ahamba wathathwa yilo nonke. Ngiyaxolisa ukuthi unonkiroyi because indodakazi yakho. Kodwa ke ngithi ke uphiwe. Uyabo. Mina nje bengimina ngimangele kabi mangifica lapha ekhaya ukuthi kanti kuyakholwa nikholwa ngalendlela enikholwa ngakhona kodwa lo wenza lo doti awenzayo. Uyabo. So singakujabulela uma ungathi ungamthatha uhambe naye ukuze sizokwazi ukuthi size umkhulu. Ngoba umkhulu udonsa kanzima. Imali yakhe yonke iphelela kulo. Angazi. Ayodakwa ngayo utshwala. Hamba Hayi uyodakwa. njengamanje ngihamba naye impela. Khona ezohluza umqondo akavukele lezi zingane zakhe ezingihluphayo la. Ngiyawasha, ngiya-ayina, ngiyageza. Yena ulibele ukudla utshwala emathaveni. Abuye ezohlupha umkhulu wabantu. Ngizela mfethu asabe sekhaya solala ngizela. Hayi fuck off hamba vele. Fuck off hamba. Nayo kwayona nje imali yokugibela njengoba unje. Yonke wesiphelo wangizalelana. Anginayo Hoyi imali. bo. Anginayo. Uzokondla umakho, uzokondla wena phinde ondle iy'ngane zakho enze yonke into. Idakwa. Hoyi bo. Kanti wangizalelana. Ukusho umakho lokho. Angishongo lutho mina ngithule. Njengoba udakiwe nje unje. Wakufanele Mina ngikwenze njani? nguthuleleni. Ngikulahle emfuleni. Mina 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 nguthuleleni. ngiphiwanga lokho ngikholiwe mina. Ngikhuliswa abazali abakholwayo. Ngagana umuntu Nami okholwayo. ngiyamthanda uNkulunkulu. Kangakanani? Nami ngiyamthanda uNkulunkulu. Njengoba uyisidakwa nje uthanda uNkulunkulu wena uyisidakwa kanje. Ngiyamthanda Unkulunkulu mina Basam, ngiyamthanda, sukuma, Sam. ngiyamthanda. Sukuma manje sami. Hey, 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 hamba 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 hamba, hamba. Awukahle bo ngifuna Sukuma ukubamba sukuma. indoda yami. Mkhulu wakhe, mkhulu wakhe Hamba kamama. awulokhu nje. Amphakamise Hamba mkhulu kamama. wakhe. Ukhiphe lo mkhulu wakho Awu uthi nawe indoda yakho mamkhulu indoda yakho. uthule nje ingane izodlala ngawe. Ngizothini? Sengamele isimo nje kanje, ngamele Ombuko, isimo. ombuko. Wee! Omthathe umuntu wakhe. Hayi mina ngingeni ndawo. Hey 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 hamba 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 hamba. Bebo Uma kuleli wakhe. khaya namhlanje. Ngalaphuma nobo. Hawu! Hawu uzokuhlala udle kahle. Hawu! Uzokuya grosa vele nenyanga iyaphela. Ngifake emotweni. Ukwayinandi uyavela. Bahambe. Hayi. Ukuhlupha abantu. Hey, babukeli bakajabula Jule TV. Ah shathi hayi ngizoyinqoba le. Nangithuka ke. Nakhuluma yonke into eniyithandayo. Niyabona ke manje na selihamba i2K. Yabo. Ngiyathemba ukuthi nabo belokhu bekhuluma yonke into abayithandayo bayabona manje ukuthi uma ngisuke ngithi into ngizoyinqoba. Ngisuke ngingasho njengoba ngisuke kuthiwa hayi ithemba lilahlwa kodwa ngisuke ngisho ngoba ngisuke ngazi ukuthi ekugcineni iplani uNkulunkulu emuhle esimkhonzayo uyayakha iplani ukuthi owakhe anganqotshwa uyabo. So ke ne-2K njengoba selihambile ke ngicabanga ukuthi yonke into esifisa ukuthi siyenze sekuzoba lula ukuthi siyenze because umkhulu uyabuya uzohlala lapha sesizokwazi ukuthi silande uMakhosi Ntombela akwazi ukuthi asisizele umkhulu uyabo. Yonke into esesobhekana nayo sesisobhekana nayo kahle kamhlophe yonke into i-clean because i-2K alisekho selihambile. Nina ke wena ungalapho ngasekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ungayishare ivideo ibone ukuze izokwazi ukuthi ifinyelele ebantwini abaningi. Ungenza noma yini nalapha ku TikTok nguJabulu Jule TV, ku Facebook nguJabulu Jule TV, yonke indawo kuma platforms nguJabulu Jule TV. So siyacela ukuthi ungakhohlwa ukucofa subscribe. Bye bye.